ingoma eyisikhumbuzo eyenzelwe inkosi yamagcokama kubobani uLimit Nala Nsizwa Senkandla kube intokazi uSney Ntuli-ke isishayeke i-number 1 cishe million isishayeke position 1 lapha kuma trending songs on YouTube. Lokhu kwenze nje ngeinsuku nje emva kweinsuku nje ezo3 lokhu yaphuma nge-13 14 15 asazi noma isiushaya number 1 or ushaye izolo before kulalo. Le ngoma niyazi ukuthi yena ikhishwe uLimit after evezile ku TikTok ukuthi uyayipheka le ngoma. Wayenza le ngoma ke ekubungaza impilo kaSicebe, uhambo lwaSicebe emculweni until ke aze adluleke emhlabeni. Izolo inkonzo yakhe esikhumbuzo namuhla kuzobe efihlwa ke ngokusemthethweni lapha na ke egroundini kuselikhohliwe iground ukuthi uzobe okuphi ke umncwabo ke. So izolo inkonzo yakhe esikhumbuzo futhi izolo kufihlwa ke insizwa akhetha nayo ke iGupta uSipho lapha ngcandwa kwamculo. Right, mina sikubongela lokhu balandi bamaskandi bathanda nje bomculo nje kaMaskandi ukuthi yena niyisekele ngoma nithathe nibe lapha esicongweni ke. uLimit ubonile ukuthi yena mina enza into enhle ayenze eGround kaMaskandi futhi siyakubonga ukuthi akwenze lokho akucabanga nokade ecabanga ukwenza ke siyabonga futhi nathi ucabangile lokho. Kodwa ngenxa ukuthi le ngoma lesiyisupport siyiseke ikwazi ukuthi isize umndeni wakwaDlamini iyona kumele iphushwe kakhulu isetshenziswe kakhulu lapha online ukuze ke begcine besizakala ke egcineni kosuku. Niyabona ukuthi manihlangene ngento a1 common goal siyaphambili nakwenye izinye izinto sihlane kakhulu sibambisana nendlela sibambisana ngayo sibambane ngezandla zikhathi zonke. Umculo wamaskandi ungaya kude kabi uma sahlele sibambene bafowethu. Akukho kudlula ukuthi na sibe munye and fight for one common goal, one common solution, one nation, one solution. Ingabi nenkinga lesisuku lesilandelayo singabi nenkinga nabantu abafuna ukucula kube lula kwabalandelayo bebone nina abaphambili ukuthi yena nisebenza kahle kanjani bambisene kahle kanjani. So inhlelo lokho iqhubekile lapha na ke eDlamini eMsinga baningi abantu abafile bezoduduza bezobhodla emswaneni bekhalisana nawo umndeni ngezinto ke zonke ke ade bengazisho babezokhasana nabo bese sikhuza kumkhuba abantu abawenzayo. So ubonile online abantu sebeshutha ke ngisho nezinto ezirong lapha na ke emzini wakwaDlamini. Siyacela bafethu ukuthi sibe nenhlonipho singenze izinto esingeke sithande zenziwe emakithi. Asihlonipheni yes i-content kodwa ezinye izinto kumele sizame ukuthi na sithi ukuhlonipha impela kumndeni wakwaDlamini ngoba lento ayibukeki kahle isibukisa kabi. So abantu masebeshutha yonke into akube kusabamnandi ngempela umndeni useyinhlungwini nabo abantu kosama gcile bengasazi bazothini phela babona isupport babona bayavezwa ku TV ku social media bayabotha ingane yabo ke ibumuntu omkhulu kusisikhathi bagcile bengasakhoni ukunikhuza endlela yona. Kodwa thina siyabona ukuthi hayi sesiyagamanga nganza kwethu yes ukubaseka ekhathini enzima kumele sibe nabo ngoba basemanzini ke amnyama ke. Bekuyilokho esifuna ukuveza nje manje ukuthi ingoma ke seyushayeleke lapha ke unumber 1 kuma trending charts ku YouTube ke. Kodwa ke sasho namanje ukuthi uhambe kahle insizwa yakithi Sicebe ulele ngokuphumula indlela ibe yinhle. Sithembe ukuthi yena uzoba ke uma uthi icontent njalo isidalo esihle ube isidalo esihle ngoba isiZulu siyajiya phela sijulile isiZulu uzothi ukhuluma into bethi abantu ayikho lonto leyo. Kodwa if icontent njengale ngathi kodwa ungangabakhohlwa ke abantu bakini ke ufike ngalokho ubakhumbule ukwenzele izinto ezinhle if kuyenzeka lokho. So ibeka lapho ke ivideo ke bekuzoveza nje ukuthi nje congratulations ingoma ke ikhishiwe emalangeni amancane isikwazi ukuthi iyohlala phakathi number 1 isinama views out 314,000 lapha ku YouTube. Angikho sure lapha kubani ko Spotify uthamba kanjani ko iTunes kodwa I'm sure kuma trending charts maybe ikhona. Sazochecka ukuhamba isikhathi ukuhamba kanjani. Okwamanje sifuna nje ukuhlonipha nje umsebenzi lo owenzakala until azafihle kusemthethweni ke yena ke uSicebe ke inkosi yamagcokama ke wakwaDlamini. Nisale kahle.